iTekisi Lothando. Ngicela nihlale nisondelane nithandane sofaka nangumfanya nomncanyana uhamba nogogo wakhe baphelele endleleni emfulo kwaShabalala. Yathi insizwe incokola sondela dadethu sithandane mhlawumbe sogcina sishadana. Useshilo umashela. Yashalaza intombi yaqhubeka insizwa yashela. Yathi noma zikhona izinkinga othandweni kodwa ngifuna masiphuma lana wena ubusungu wako shenga. Yamamatheka intokazi sondela. Yathi mahla amagama ashelela kamnandi emphinjeni mangwaninambitha. Kunjalo phela sesathatha amagama kuNothando. Into ebuhlungu ngothando lanamuhla bhuti ukuthi sisagcina samukela ukuthi ukuze liqine kumele lube neziginga. Asisakwazi nje ukuthandana ngaphandle kweziginga. Indaba yonakala kudala kuthiwa intombi ishelwa ngamanga kodwa silendele uthando leqiniso sisekelweni samanga. Wafakaza umnyusisi eBackseat. Wathi isiZulu sithi ubuhlungu besicathulo ubuzwakala onyaweni kanjalo ke nobuhlungu bothando obuzwakala enhlizweni. Wathi alisekho uthando leqiniso. Izinkanuko ezidalweni sizahlala enyameni. Asisathanda umuntu ngesiqu sakhe sithanda lokho akanakhe ephaketheni. Kungashabalala kakuphethe esandleni nothando lwanyamalala enhlizweni. Yathi intokazi sekunokufisa ke nothando lwabelungu sifike sithandane sizulu umhlaba silale ezintabeni ehlathini ematendeni sithandane kamnandi kuyolamula umhlaba phela silale emahotela agugila ndiza amaphela sindize siye eDubai sigibele umkhumbi siye eMozambique kuphela imali sihike siye eZimbabwe sibe nama road trip kufa imoto sale emgwaqweni ngamamotel zanezingubo ezinukayo sibhukude olwandle olusabekayo sibe sobabili phakathi kwamabili silale ecaravel ehlathini silale phezulu entabeni sixoxe ngobuhle belanga silale eceleni kumgwaqo ebhonethini emotweni sibheke phezulu sibuka izinkanyezi nenyanga sizizumeka esivuso okuhlaba kwemsebelanga siqabulane phansi kokukhanya kwezinkanyezi nonyezi akhuza ukokathi hey ripi athi mntana mlo Lothando luhleka ngako ligcina emafilimini olwamanga mhlamba wazi nalamadodeni ongamadoda nethe swazala yanamanga enjalo nje anesandla ashaya isifazaneni kanti ke nane zingane zami nisizula nesamambawu niyanatha niyaqebheza nisazwana nongibathe niyakhuluma nikwazi nokuthula ingakho niyoguqa ningenamiza abazukulweni banivakashela emafletini ngoba nisakwazi ukubekezela ukuba